Ogogo basazenzela nakuba sebenekhulunyaka. Ugogo Sarafina Mfuphi uphinda thunge uthi impilo ehlanzekile nokukholwa ikhona okumbusise ngaleminyaka. uNkulunkulu ngizangigcinile. Ngisakwazi nokusukuma, ngiyakwazi ukudondolozela kahle ngokufika esitobhini lapha. Omunye oneminyaka engu-97 akanazo igigaba eziningi ayikhumbulayo ngaphandle kwempi yaseThekwini yango-1949 yayiphakathi kwabomdabu waseNdiya noZulu. Kodwa ngangiseyingane kakhulu ngoba ngangibona nje ebusuku obaba noma besibeletha hambe sohlala emahlathini. Sihlala emahlathini sibone sekukhanya kogesi kaMandiya laphana-ke bangumsindo ngaphesheya imigaqo kanjalo. Beza kuthiwa kuxabene umfana ongathi umfana womuntu wabulawa aMandiya ngizwe ngathi kusho njalo. Kanti abanye bathi bayakukhumbula ukuya ey'nkonzweni. Ngikhumbula uJesu oyindlela neqiniso nokuphila owaphatha impilo yami. Bamukele neyijumbana zokudla ukubajabulisa njengoba bengakwazi ukuvakashela izihlobo zabo. Ey'ndabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eMlazi.